Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubekwa ukuthi usinde kokuba umculo kaMaskandi odume ngokushaya ingoma enenkosi phakathi umenze mabizela kwesifihli sengozi yemonto. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Usinde kokuba umculo kaMaskandi odume ngokushaya ingoma ethandwa abaningi umenze mabizela kubeka ukuthi uthole emhuzukwana emva kwesifihli isengozi yemonto emehlele izolo ebusuku. Ngokwembiko yenhlaka production ukuthi ube sethola emhuzukwana lomculo engozini athe abakuyo izolo okusihla. Ubonge impilo okunakho konke akwaziwa ukuthi ke ubesukaphi kodwa kubeka ukuthi ke ubelibangise ekhaya. Abantu ke bebese bephosa amazwi enduduzo khona lapha ezikhundleni zokuxhumana befisela umenzi okululama okusheshayo ngendlela emangalisayo. Umuntu lebhathi uthe Hilary's house iyathakatha bese faka ama-emoji ahlekayo. Unokuthula Thoyo Mtshali uthe sibonga ukuthi usindile bakithi. Untobeko Mkhwanazi uthe kodwa uNkulunkulu sibonga impilo. Ulaki Malembe uthe kodwa ke ngomenzi wabesefaka ama-emoji akhalayo. Usibonga konke enhlakanipho uthe sengathi ke engalulama ngokukhulu okushesha. Ugogo othungayo siyamdinga kakhulu eSouth Africa. Umabizela uthe lulama gogo. Ulondiwe Malondo uthe kodwa ke bengizoba yini nje umculo wakhe umnandi kangaka wabesefaka emoji enhliziyo eyiphukile. Wathi ekhaya babheke wena. Uza Mageba Ntulu uthe sibonga impilo bhuti. Umbongeni Nqaba uthe kwakubeke lokho wabesefaka ama-emoji enhliziyo eyiphukile. Bafethu ke nathi njengethimba lezwide media sithi ke sengathi ngalulwama ngokukhulu ukushesha indoda ibuye izoshaya umculo othandwa abaningi. Ngizofisa ke mina ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.